Sanibonani babukeli emakhaya, igama uThobekile wakwaMdlalose phasi kohlelo ley'nkinga zomhlaba. Babukeli bami, ngithanda nje kuqala ukuxolisa kakhulu ngokuthi sekunesikhathi eside singekho, besinenkinga sifelwe imishini, kukhona nje ney'nkinga ey'ncane ebezisasibambile. Kodwa-ke babukeli bethu, njengoba nisibona namhlanje ngiyathembisa ukuthi sesibuyile, sizoqhubeka nokusebenza. Kade besibiza besimemeza bethi sisithobekile, ungakephi? Sondela bo, siyadinga ukuthi uzosisiza. Hhayi-ke usisithobekile uyanithembisa ukuthi usebuyile, sesizoqala futhi siqhubeke sisebenze. So babukeli bethi ngiyacela nje ukuthi ningadinwa kakhulu. Namhlanje ngihambile ngibhalelwa ubhuti, ubhuti lo usendaweni esefolweni, uthi ucela simsize, simphelezele ahambe ayofuna imali yakhe kumuntu akade ehlalisana naye ngoba lo muntu uthola ukuthi sekukhona umuntu ahlala naye. Kodwa-ke babukeli bethu, mina angizoxoxa kakhulu udaba lakhe, ngizohamba ngiye kubhuti, sifike siqale sixoxe nobhuti, sizwe ukuthi ubhuti yini le engaka enza ukuthi aze afune size simphelezele aye kulo sisi ukuyolanda imali yakhe. Bese siyamthatha-ke ubhuti babukeli bethu, sihamba naye siya kusisi siyomsiza, sibone ukuthi lo sisi uzokwazi yini ukumnika lezi mfundo ay'funayo. Hlalani nathi-ke babukeli bethu, niphinde nihambe nathi siye kubhuti, niphinde futhi nihlale nisilinde, nibuke lonke udaba lethu luze liphele. Ngiyabonga babukeli bethu, sesikuyena-ke ubhuti. Ngizocela ubhuti-ke kuqala babukela ambingelele ay'chaze ukuthi uwubani wakabani, usuka kephi, kungani ebize usisithobekile ukuthi azomsiza. Sawubona bhuti. Yebo, sisi unjani? Ngiyaphila, unjani? Yebo, ngisaphila. Siyakwamukela ohlelweni lethu ley'nkinga zomhlaba, igama uThobekile wakwaMdlalose. Yebo. Bengicela nje ukuthi uqale ubingelele ababukeli bethu emakhaya ngoba ngaphandle kwabo asilutho, bese-ke uyachaza ukuthi kungani usibizile namhlanje. Yebo, hhayi ngizocela ukuthi ngibingelele ababukeli. Ngize la ekhaya ngibhalele usisi, nginenkinga yomuntu wami engihlalisana naye. Okay, kodwa bengisacela kuqala ungichazele, ubachaze ukuthi uwubani, wakabani ababukeli ukuze bezokwazi ababukeli ukuthi sinobani osukwini lanamhlanje. Oh, babukeli, umuntu esikhuluma naye nikhuluma naye njenganamhlanje uSiyanda wakwaSibisi. Yebo, uSiyanda wakwaSibisi uhlala khona la efolweni, ngiqhamuka khona la efolweni. Kodwa-ke ngokokuhlala njengamanje ngokomsebenzi ngihlala ngala koNanda. Bengihlala nomuntu wesifazane ngala koNanda, uyena umuntu esike sashintsha naye sayohlala ngakhona. So njengoba ngibhalile-ke ngikucelile sisi, nginibhalelile namhlanje, kungenxa yakhe lo muntu wesifazane ngibhekene nenkinga yakhe. Bengisacela nje ukuthi usilandise ukuthi unenkinga yiphi nalo muntu wesifazane ukuze phela uma sifika kuyena lo muntu wesifazane sazi ukuthi sizonzani kuyena. Yebo, lo muntu wesifazane njengoba besengichazile sisi, yena uwumuntu osuke eMlazi, ngokuhlangana sahlangana eThekwini. So kwawukuthi uwumuntu ofundayo ngokwakhe, okusho ukuthi ufunda ngala koNanda. So wasecela ukuthi njengoba ehlala ngala kulo koMlazi, ufuna ukusondela esikoleni ngala. So ngase ngithi mina-ke ngoba vele nami ngiyosebenzela ngakhona eNanda, kunganjani sithole indlu mhlampe ukuthi siqashe sibe ndawonye. Hhayi, wase siyavumelana-ke ngalokho. Okay. Yebo. Ngiyakuzwa uthi nihlala eNanda, benihlala naye eNanda njengoba sile efolweni siya-ke le efolweni, usehlala le efolweni manje? Yebo, usehlala la efolweni. Okay, yilokho Yebo. bengifuna ukukuthola. Alright. Lo sisi benihlasene, benithandana, umakoti wakho? Besithandana, Benithandana, intombi yakho? yebo. Okay. Mhlampe nje beninesikhathi esingakanani nithandana? Ngingasho ukuthi bekuyisikhathi esingangeminyaka emibili no-half. Usisi lo? Yebo. Bekunjani nje ebudlelwaneni benu? Bekumnandi nje yonke into ngifuna nje ukuthola nje ukuthi benihleli kanjani? Ekuqaleni nje sisi, bekumnandi njengalo lonke uthando. Uma uqala umuntu njengoba usuke umbona, niqale ukubonana, kwamnandi. Kodwa kuthe emva kwesikhathi esingangonyaka, cishe ney'nyanga ey'ntathu ngaphezulu, saqala-ke sashintsha isimo. Kwaqala kwakhona la ungaboni khona ngasolinye. Okay. Wasuka kanjani-ke lapha eNanda ezifika la efoleni? Ukusuka kwakhe eNanda aze efike la efolweni, kumina wathi la efolweni uza kamalume wakhe. Uza La kwamalume. efolweni Okay. njalo uma esuka ngale Nanda uthi uza kamalume wakhe. So usuke enzelani? Usuke enzela ukuthi nami ngihambe mekuyi-weekend ngihambe ngiyovakasha ekhaya. So emqashweni kuye kusale kungekho Kusale muntu. kungekho Yebo. muntu. So meze ngapha nje efolweni Usuke eze uthi kamalume wakhe? komalume wakhe ngokusho kwakhe. Okay, manje uthi-ke thina asikuphelezele lo sisi, uyonzani-ke kulo sisi? Yebo-ke nayi-ke inkinga sisi-ke njengoba nginibhalelile-ke.
lo sisi njengoba ngicela ungiphezele, njengoba ngisho ukuthi methi uze efolweni usuke ethi uza komalume wakhe. So emuva usuke efuna nami ngihambe lapha emqashweni usale endlini ku-Emsa. Okay. Kuthe ekutholeni kwami, sengihamba isikhathi ekutholeni kwami, sengiyathola ukuthi yena ufike la efolweni afike ajike, aphinde emuva emqashweni. Emqashweni kanti uneshende, unendoda ahlala nayo lapha emqashweni. Mina ngilokhu ngikhokha imali, kanti yena uyazi ukuthi uyangidayisa, ufike angishiye ngala, yena aphinde emqashweni lapha emuva, ahambe ayokwenza iy'nto zakhe. Kuyaba mase kufonwa ngoMsombuluko, mase kufanele ukuthi abuye ngoMsombuluko, angibalele iy'nkinga ey'ningi. Bhuti ngifuna ukukuthola kahle. Indoda uyivalela eNanda la Yebo, niqashe khona. yebo, Wena usuke ugodukile uthi uye ekhaya. yebo. Uma ubuya sekhona lo muntu. Ngibuye sengesekho lo Yena muntu. mese mese Yena niyaqhubeka nihlale mangibese naye. ngimfonela yena ngithi asibuye, uzoke aqale abe ney'nkinga, Mhm. zey'nkinga nje azoy'chaza ey'ncane Okay. before ukuthi abuye, ngoba azobuya ngoMsombuluko, azobuya ngoLwesibili. So usuke azi yena ukuthi wenzelani. Kodwa mengizwa la emqashweni ngabantu abasuke ngisiqashe nabo, bayangitshela ukuthi kade ekhona lo muntu. Nomunye umuntu. Bebey'tshela ukuthi imina ngokwabo. Ehhe. Mina yingakho ngithi omunye umuntu ngoba ngiyazi kusuke kungamina lo. Bona basuke bey'tshela laba basemqashweni ngoba phela ufika ebusuku, basuke bey'tshela ukuthi Ukuthi bona uwena. imina mebezwa isicabha ngingena kukhuluma umuntu wesilisa. Okay. Kanti kusuke kungamina. Mina sengibona kanjalo ukuthi kusho ukuthi khona omunye umuntu ofikayo. Uma uhlala naye phasi-ke phela usisi, uthini? Usisi mengihlala naye phansi ngimbuza, akaphumele obala. Usaleke ekutheni usuke Aphumele kamalume. obala, ungitshela ukuthi obhuti bakhe, sometimes angitshela ukuthi omalume, sometimes angitshela ukuthi u-cousin, ngibe confused nje nami, Ngesikhathi ngobani naye ekutshela ukuthi angimazi kahle hle. omalume, uyanqanda wena kushuthi ukukhuluma nabo phela ubabuze ngoba yona lento ithanda ukuba bucayana nihlala nobabili kodwa futhi ukwazi ukufaka omunye umuntu. Inkinga-ke angikaze ngahlangana noyedwa. Iyona into esike siyibange leyo, Oh. ukuthi mina angazi ngisho udadewenu, angazi ngisho ubhuti wakho, angazi bani, kodwa uhlezi uzongitshela ukuthi kunomalume, kuno-cousin, kodwa mina angazi muntu kini. Umuntu engimaziyo nje ubaba wakho nobaba omncane wakho engike ngimbone. Eyi sizoke sihambe-ke siye kusisi. Kusisi angithi uyofuna le mali le obukade umrentela ngayo lapha. Ngiyayicela yonke. Njengoba eseyila Nemali efonini. ekade ngithenga ngayo igrosa ngiyayicela, imali ekade ngimthengela iy'nto zesikole, ngobani bengazi ukuthi uyafunda vele esikoleni, Uyayicela. ngizicela zonke lezo zinto. Nisathandana? Hhayi, mina ngokwami angiboni kahle. Oh, yena njengoba ehambile uhambe ngoba Esayidini lami nje mina angisaboni, sekungaba sesayidini lakhe, yena mase uma ey'chazela efika esayidini lakhe. laphayana nje afike athi siyaxoxa, afike athi nje uyaxolisa, ucela ungayibuyisi imali, ucela nilungise izinto. Ah, Uzothini? Ngoba phela lapha asazi sofike sithini, fanele silindele noma yini azoyisho, sicabange ukuthi mhlampe ngathi. into engizoyenza mina sisi, ngizolandela lokho okusenhliziyweni yami. Inhliziyo yakho yona Yebo, ifunani-ke? inhliziyo yami ifuna ukuphuma, ifuna iy'nto zami. Ilokho ofuna Yilokho nje siyokwenza kuloya engikudingayo, sisi. yilokho engikudingayo ukuthi ngiphume kuyena ngithole Into zakho. okungokwami. Okay, hhayi-ke ngoba sikhona le efolweni nayo yasho ukuthi ule efolweni, sizozama ukuthi siye kuyena sifike sikhulume naye-ke. Uma-ke kuqala uwumuntu okanjani, umuntu ophasi, umuntu onolaka, singathi sifika lapho ukuze kuba siba nendlela ukuthi sikwazi ukufike sikhulume naye, a-understand-e ukuthi kungani sifikile kuyena, kungani futhi uze wafika nomuntu efika nabantu nje abanamakhamera. Hhayi, into engingayisho sisi, uwumuntu ophansi ufana nenyoka. Ugadla Oh, ugadla gadla ungaboni. unganakile. Kodwa Uwumuntu hhayi, ophansi futhi ungaze umphikele uma umbona ngoba unomoya ophansi kakhulu. okay, hhayi-ke asithembe kodwa ukuthi konke kuzohamba kahle-ke. Siyabonga ukuba nawe ohlelweni lethu, sithembe ukuthi loko isikhalo leso okhala ngawo nezinto oy'funayo sizokwazi ukuthi sikusize, usisi futhi azibuyise zonke. Siyabonga. Ngiphinde nginibingelele-ke babukeli bethu emakhaya. Sesihambile-ke sifikile kusisi la ehleli khona. Ngizombingelela usisi mese usisi eyanibingelela ayayichaza ukuthi uwubani wakabani. Asho aseke eyazwa ukuthi kungani-ke sifikile la kuyena namhlanje. Sawubona sisi. Yebo, sanibona ninjani? Siyaphila, igama lami nguMuthobekile wakwaMdlalose, phasi kohlelo ley'nkinga zomhlaba. Ungathuki ukuthi sengifika bona bobhuti emva kwami abayigora namakhamera, ngihamba nomuntu la, ngicabanga ukuthi lo muntu engihamba naye uyamazi.
Yebo, ngiyamazi. Yes-ke kunodaba la afuna ukuthi ukulikhuluma nawe, kodwa-ke ngizoqala nje ukuthi uzisho igama lakhe bese ngimnika ithuba-ke, ngeke akhulunyelwe yimina, uzozikhulumela yena, mina nje okwami ukumphelezela ukuthi azobika lolu daba afuna ukulibika. Yebo, ubhuti ngiyamazi, igama lami nguPhindile ngwakwaMaphumulo. Ngokuhlala ngihlala efolweni, kodwa besihlala naye eNanda. Okay. Okay mama, hlampe nje uma ngabe ucabanga nje, ngiyayibuzela nje, ngisawukubuza, ngabe uyazi ukuthi uze ngani? Yebo, ngiyacabanga ukuthi kuyikona lo engikucabangayo ukuthi uze ngani. Okay, ngizoke nginike yena kodwa ithuba, usiyabonga ukuthi ayisholo ukuthi kungani sila namhlanje. Ungadinwa nje ukusipha isikhathi sakho esincane sixoxe lolu daba, futhi bengithanda ukuthi sixoxe njengabantu abadala, siphume nesisombululo kulona. Ngicela ukuthi uchazele-ke usisi igama ukuthi kungani sila ekhaya namhlanje. Ngiyabonga. Baby, igama ethi bengijwayele ukubiza ngalo lelo baby, kodwa akusemnandi manje, akusanambithisiseki, kodwa sengizosho ngoba vele ngijwayele ukubiza ngalo ukuthi u-baby. Into engibizele la baby yona, nginenkinga eyodwa le kade siyibanga ekuqaleni, ukuthi wena ufike uthi uza la kini efolweni, kodwa mina mengithola ngale ngithola ukuthi wena uhlezi ungale mesingekho sambile nge-weekend. Uyafika wena emqashweni, ufike uvule uhlale nomuntu wesilisa. Lo muntu wesilisa lo labantu ebuqhashe nabo abathi imina. Ekugcineni ngazi kahle mina ukuthi kade ngingekho, uwena okade usuke ukhona nalowo muntu wesilisa lowo. So esengifuna ukwazi ukuthi ngabe ubani lowo muntu wesilisa, ngabe nihlobene kanjani ngoba awukaze ungicacisele ngalokho. Enye into engiyidingayo emva kwalokho uma usungicaciselile, ngizocela ukuthi ungikhokhele yonke imali yami yerenti, yonke imali yami ekade ngikufundisa ngayo for unyaka wonke njengoba kade sihleli nawe ngoba buyikhokhelwa yimina imali yakho yesikole, bukhokhelwa yimina imali yokudla. Ekugcineni lo kudla wena obukuthatha ukuse kini kumawakho. Ngicabanga ukuthi uyamuzwa-ke, usiyabonga ukuthi ukhala ngani. Yebo, ngiyamuzwa ukuthi uchaza athini. Ngizokubambela, khululeka, ungakhululeka, ngizokubambela. Manje inkinga yami-ke njengoba echaza kanjena-ke ubhebi wami lo, angazi ukuthi fanele ngenze njani-ke mina ngendlela achaza ngayo yena. Ngicabanga ukuthi methi udinga izinto zakhe, into zakhe ngeke ngikwazi ukumbuyisela mina into zakhe. Methi yena uyezwa ngabantu esisondelene nabo ngokokuqasha, uyizwa kanjani into eshiwo omunye umuntu, ngoba phela fanele ezwe into eshiwo yimina. Angi-understand-i methi uzwa ngabanye abantu. Manje okushiwo uwena mekuwamanga-ke kufanele ngiku-understand-e, cause njengamanje awukaze ungicacisele. Angithi njengoba sengize ngabiza usisi, ingoba ngifuna ungicacisele kahle, ngifuna ukuthi ngithole kahle between wena neyiqashi ukuthi ubani oneqiniso phakathi kwenu nobawu-two, ngoba wena ucaci, angeke ngithi neyisebenzi iqashi laphayana ziqamba amanga, ngeke ngize ngikusho lokho. Ngobani? Njengoba usho ukuthi anginabo ubufakazi, that's why ngibiza usisi-ke kuwona, ngifuna siphume ne-solution yalokho-ke namhlanje, ngoba awukaze wangiphumelela obala ukuthi kwenzakalani. Mengikubuza ukuthi usuke ufunani ngalena, awukaze wangicacisela ukuthi usuke ufunani, kunalokho ungitshela ukuthi bungekho. Abantu angeke abantu ababuki ngani, abantu mebebuka babuka ngekho, mebebone wena basuke bebone wena. Ngeke bathi babone wena bebone omunye umuntu ezongena erumini yami nawe bathi omunye umuntu. So ngeke ngingakwazi ukuthi ngingakholwa, so ngenze nawe ngikholwe njengazi iyiqashi lezi, ngiqhamukele ne-solution ungenze ngikholwe. Ima-ke bhuti-ke mawukuthi hlampe kusuke kuwumfowethu loyo kusuke efikile-ke manje-ke ibhebhi-ke. Manje mothi mhlampe still angi-understand mothi mhlampe nami ngizothi mhlampe bekuyindoda yakho. So angazi mothi mhlampe, ngicela ukuthi ungicacisele lapho kumhlampe ukuthi lo ubhuti wakho noma kuyena ubhuti wakho. Ngicela ube straight njengamanje cause Hhayi, iyona kusuke lento kuwubhuti esuke wami, kusuke siyibanga, kuwubhuti wami, iyona lento esuke kusuke siyibanga kuwubhuti endlini. wami. Ukuthini mesikhuluma nawe awufuni ukuba straight, awufuni ukucaca uphumele obala. Ekugcineni kube ngathi mina manje angisile ekhanda, yonke into engiyikhuluma nawe angisile ekhanda. Ngiyabona phela nami ekugcineni nginamehlo. Hhayi kodwa wrong-ke mawusuzwa into eshiwa yiqashi, kusuke Ngenze kuwubhuti ngibe wami lo, right, kusuke kuwubhuti wami ngenze lo ngibe osuke. right, ngenze Ngikwenze phela ube right mina ngenze manje, ngibe right. ngikwenze ube right mina Ngobani manje. bona indlela abangi-explain-ela ngayo ngiba-satisfy,
wena indlela ongi-explain-ela ngayo angi-understand. Bengeke ngize ngilanda ama-crew, ngilanda amakhamera, ngik-understand-a yonke lento ukuthi imayelana nani. Manje le nto bese ngeke sikwazi Angiguli mina ukuyixoxa ekhaya. sowu-2 ukuthi uzolanda amakhamera. Naku-ke manje Bese ngeke siyixoxa siyixoxe sobabili, sowu-2. siyixoxa sobabili. Usisi uThula akasho lutho, siyixoxa Hhayi kodwa sobabili urongi-ke namanje. mawusumbukanisa nabantu kanje. Baphi abantu Sibe abakubukayo? besithandana nawe Baphi kahle. abantu abakubukayo sisi Urongi, wami? yazi urongi. No, asibuyele lana-ke kwi-point ukuthi uzokwazi yini ukukhokha iy'nto zami because mina nginama-slip nginayo yonke into. Ukuthi uzokwazi yini ukuthi ubuyisele back zonke Angazi lezi shuthi phela y'mali, uzongilinda ngize zonke lezi zinto ngisebenze ngoba phela mina ebengikuthengisela zona bengingasebenzi zokugqoka. bengifunda. Uzohamba Shuthi phela uzolinda. uyofeba nje ubufeba ubuye ukhokhe ngayo le mali le okade uzobe uyifeba. Wena umsebenzi awudingi vele, hhayi ukuthi umsebenzi usebenza thina amajini. Uzohamba-ke uyofeba-ke ethu-ke ubuye ungikhokhele imali yami-ke. Usebenzise le energy ukuyisebenzisa ukuthi ukwazi ukusuka le eNanda uphinde ngosuku uphinde back futhi le eNanda. Hayi bo, ungayisho kanjani leyo nto ukuthi ngizohamba ngiyofeba mina? Fanele Ngizokuyofeba ngisho, kanjani mina? Ngihambe uzohamba ngiyofeba kahle mina. uyofeba. Angeke ngize Uzohamba ngikwazi ukuyofeba naku vele mina. uyafeba Ngeke ngize kwimanje. ngikwazi. Yini Okay, ekuvimbayo? ngiyavuma-ke ngenza iphutha. Shuthi nawe-ke kusuke ngingahambi kahle embhedeni. That's why ngize ngingatholi i-option ukuthi ngize ngigcina Usuke ngahamba sengilethe embhedeni into. emva Angenze kwesikhathi njani mina? esingakanani? Ikuphi ekufanele ngikwenze mina? Usukumelani. Nathi Kufanele ngenze yabona njani? manje Hlala usuyayiveza phansi ukuthi kancane. u-snake ubuzenza into ethulayo la elungile manje usuyasukuma umela ngey'nyawo. Khulunywa kahle lana, wena uyasukuma uma ngey'nyawo. Buka ngisho ekhanda uyangibona ukuthi njani. Uhlula ngisho Ngiyakubona ekhanda uhlula ukuthi nangunginikeza unjani. Wena imali yokulunga. uyenzani Buka imali? ikhanda lami libole Uyenzani imali? kanjani. Ayithi uyayithatha Kodwa wena ubukanisa uyothengela nabanye. uba wakho wena iy'ndaba zamasi. Nginike iy'mali zokulunga, nginike iy'mali zokugqoka uhambe uyothengela oma wakho iy'tambu laphana. Usuke uthunywe yimina. Izwe nje namanje still uyangibukanisa nabantu. Phela wena umfana. Kuya-understand-eka wena ukuthi Akufanele umfana. ngabe ngungculu noma ngishaye Kodwa isihoho. kuya-understand-eka ukuthi Angithi yonke umfana leyo wena. mali iphelela Mina kuwena. ngiyintombazane mina. Yonke leyo Kufanele mali ngibe iphelela muhle. kuwena. Yini-ke oyifundayo ongitshele-ke? Cause Kufanele ukhombisa ngitshene ukuba wena ukuthi yini domo. engiyifundayo. Indlela owenza ngayo ukhombisa ukuba domo. Yini oyifundayo esikoleni? Ngoba Kufanele phela ngitshene wena wena uthi ukuthi uyafunda ngifundani mina. kuyakhokhelwa. Fanele ungitshele ube yimina Kanjani? engikhokhayo. Kufanele Yimina ngitshene kanjani? Ngoba uwena engikhokhayo. onginikeza imali. Yimina Kufanele engikhokhayo. shuthi ngikubikele yonke into mina. Yabo yimina engikhokhayo lapha kulesa sikole. Hlala Manje Manje if sokwenza wena Hlala uma phansi bhuti. uzokhuluma kanjena uzongitshela lelo lokhuzana. Ufuna ukwenzani? Ngifuna Cela uhlale ukuchazela phansi ngize bandla ngenze sikhulume lutho. nje kahle. Ngeke Shuthi ngize phela ufuna ngenze ukungishaya ngeke phambi ngenze kwabantu. lutho, ngeke Shuthi ngize ufuna kuchazela. ukungishaya. Ngizokushaya La phambi kwabantu, kuzokhulunywa ngiyakula lana. phela mina. Kodwa still unyusa Ngiyakula umoya. mina ngizokushaya phambi kwabantu. Hhayi ave Ngoba phela urongi njengoba bandla, ngifuna ave ukuma urongi phambi bandla kwakho ngifuna ukuthi ungibone urongi. kahle. Namhlanje Ngithi awunamahloni ngithi uyakhuluma uzokwehlisa namhlanje. imoya manje wena Snake uyanyuka kabi unyukela wena. phezulu. Sisi lo snake. Uyamuzwa Okay. ukhulumela phansi kodwa Kancane manje nje bhuti. unobunyoka Ngiyanibona phakathi. imoya yenu iphezulu yonke kodwa khona la ngifuna ukuthola khona. Sisi, uthi lo umuntu wakho ubufaka umuntu. Mangilalela futhi inkulumo yenu ngiyavuma. Ukwenza kanjani lokho? Ake nje ngixoxe nawe. Kona kwasuke kwaba yiphutha cause uyena ongirentelayo. Mina anginawo umqashi mina owakhe. Uyena okhokha imali mina ngikhokha imali. Kona kwaba yiphutha cause vele naye akekho right, akayena umuntu ongathi u-right nasembhedeni. Cause futhi ngangayitsheni ukuthi angasayizwe lento. Umthetho wami ngangithi ngiyazitshontshela mina. Okay. Ngangazi ukuthi izogcina isifikile kuyena uBheki. Phela ukuze ngibe right embhedeni sisifanele ufike nento e-right embhedeni. Ngeke ukuthi ufika nenkomo ebhedayo mase uyitshela mina ngizoba right embhedeni. Kanjani ukuthi mina nginenkomo ebhedayo Ukuze mina? ngikhanyelwe sisi wami kufanele Ave ufike nenkomo urongi e-right. urongi. Kufanele ufike nenkomo e-right. Ngeke uze uhambe ufike ulale nabafana mase Imina uyitshela ngilala ukuthi mina nabafana manje. ngizobuya Imina ngilala ngi-expect. nabafana. Ngokuthi ngenza Ulala nani? i-warning Ulala eyodwa. namantombazane? Ngokuthi ngenza Ulala i-warning eyodwa. namantombazane yini? Iyodwa phela i-warning Ngibuze ngitshele engisayenzile. phela ukuthi amantombazane la olala nawo Akuwona lapha. amantombazane kodwa nje ngisenze Ulala nje into eyodwa nabafana-ke kuphela ngokuthi ekugcineni usungibambile. ungangitsheni ukuthi angikho right embhedeni. Okay baby, Wena ufika nenkomo ngiyaxolisa-ke. Ngicela ukuthi ebhedayo idlule baby. embhedeni. Kufanele ngabe ukhuluma into e-straight ukuthi wena ufika Ngiyacela nenkomo baby, ngicela emanzi ukuthi embhedeni idluleke. mase Asikhulumeni into eya uyabuya-ke phambili. uzoqhubeka nalento oyikhulumayo ngalo. Into Ngiyacela. eya phambili ukuthi i-solution yemali yami uzokwenza kanjani ukuthi ibuye. Ungangitsheli iy'ndaba Siyabonga zokuthi kancane. ngeke uze ukwazi Kodwa nangu nje ukusebenza. phela siyabonga. Ngithi sizokhuluma thina lana. Uthi uyaxolisa. Mhlawumbe ngeke uze ukucabange-ke lokho. No, hhayi xolisa mina njengamanje angizofuna iy'ndaba zoxolo sisi. Ngifuna ngokwami kubuyele ngakumina. Iy'ndaba zoxolo, ukuzwana, ukuqhubeka kanjani angizile ngalawo ma-solution. Ngichazile ukuthi angakasebenzi mase ngisebenza ngizobe Angisikutshelile nje ukuthi anganibuwazi vele kahle wena ukuthi bengifunda umsebenzi wena isikole. akuyona into yakho. Angani bengifunda Awukwazi isikole. ukusebenza wena. Esikoleni Ngizoyithathaphi leyo ufundani mali mina? esikoleni? Ngizoyithathaphi leyo mali? Udome Ngizoyithathaphi? esikoleni. Ngoba phela angisebenzi ngisho ukusebenza Ngakubuza mina. iweight eyodwa ye-English awukazi uze ungiphendule kunalokho wancamelani.
wancamela ukuthi ungidube ulale ubhekele ngalelo langa ukubuza ingakubuza ukuthi ufundani esikoleni because Hhayi cha, awazi ngisho uyakwazi iwedi ukungibukwanisa eyodwa nabantu, edomo. uyakwazi ukungibukwanisa Wena nabantu. ukwazi ukubukwanisa Uyakwazi nje nabantu ukuthi ungene ukungibukwanisa nendoda nabantu. emqashweni phambi kwabo. Kuyachaza phela Awukwazi ukuthi ngona phambi kwabantu ngiyaxolisa, buka-ke how ngiyaxolisa. much more-na-ke nabantu kungcono abakwazi ngisho ukukwazi. Wena abantu engibaziyo engihlala nabo esihlala nabo abasihlonipha soba u-2 kodwa wena uyakwazi ukuthi ukwenza izinto eziyisidomo phambi kwabo. Uma Njengoba ngisho ukuthi udomo. Kancane bandla siyabonga, ngicela ukubuza nje usisi. Njengoba ethi uyakukhokhela esikoleni, sengifuna ukuthola-ke phela manje ngempela ngempela uyafunda. Yebo, bengifunda vele mina. Ufundani? Ubukhokhelwa uyena? Yebo, bengikhokhelwa yena. Ufundani? Pho manje kwenzeke kanjani ukuthi kuze kuqhamuke lo muntu wesithathu? Ngingasho ukuthi kwenzeke iphutha. Ngangithi nami ngiyazigangela, kanti angazi ukuthi izogcina ifikile kuyena. Uma kwenzeka iphutha usho ufuna ungitshena ukuthini? Ufuna ungitshela ukuthi imilenze yalala ivulekile unganakile wase yaqhamuka lo mjida ephephula umoya kwase kuyangeneka noma kwenzeka iphutha kanjani? Kodwa still namanje Wakubamba awukwazi kanjani? ukukhuluma. Lento ekhulumayo nje awukwazi ukukhuluma into Ngiyakubuza straight. phela ngoba ngi-straight mina. Yabo indlela engikhuluma ngayo ngi-straight. Lo mbuzo engibuza wona u-straight wena othe kwenzeka iphutha. Iphutha uyazi ukuthi yini? Ngiyahamba la ngiyashibilika ngiyawo. Iphutha lelo kade nginganakile. That's why ngibuza ukuthi wena njengoba ukuthi kwenzeka iphutha yini? Wena embhedeni walala imilenze uyivalile Okay, it's ngephutha fine. Njengoba yavuleka ulala usisi wafika wenzela umjida ukuthi vele wangena. izinto zethu zibe right, udinga into zakho. Awukwazi ukukhuluma lento oyikhulumayo baby. Ngobani? Wrong. Ngobani? Awukwazi Ngikhathele mina ukuyikhuluma. ukukhuluma nawe kahle uloku uzenza umuntu olungile ongcwele nawe ohamba iy'ndaba zamasonto kanti ekugcineni uyazi ukuthi usathane wena uqobo lwakho. Still namanje awusakwazi ukukhuluma. Wisnake. Awukwazi nje Fanele ukukhuluma kahle. wisnake. Awukwazi. Uyangibhayithi ungibhayitha ngemuva. Manje njengoba ungilethela Fanele ngenze ungilethela njani? ukuthi sizokhuluma udinga into Yena-ke zakho. wena unayo Wena ukuthi umthetho wakho i-solution. udinga usizo Angithi lo ufuna awunayo into wena. zakho. Mfethu uyabona nje mfethu nawe zalo baba. Lo mfethu Phela angazi ngithi ukuthi njengoba ngazi ukuthi sikhuluma uzoyikhuluma nje lana kanjani. sihleli kancane kancane. Njengoba sihleli lana asifuni ukuthi kugcine kube khona omunye olimaza omunye. Thina la asizile ukuthi kube khona abantu abazolimala. Ngithi sizokhuluma kahle ukwazi nawe ukuthola into zakho. Engicelayo nje ukuthi wehlise umoya sikhulume naye. Unemibuzo nami ebuye ngifisa ukuyibuza yena. Ngesikhathi ngimbuza ukuze uzophenduleka ngoba kuningi ngiyabona ofuna ukuthi akuphendule kukona. Kodwa manje isidomo singathi ungashekha sithi ukulokhuza cause ngangazi noma ama-ansi uwavalele ngamayibomu noma cause unawo ama-answer kodwa manje angazi noma uwavalele ngamayibomu ngathi ungamshekha nje Mina umnyazi. ngeke Ngithi ngiphikise uzala umuntu asuke wakho, ngimnyakazise kancane ngiyamazi, ngimshekhe kodwa kancane. nje sizoyincenga kahle sikhulume naye. Manje umthetho wakho-ke siyawuthi udinga iy'nto zakho, uma udinga iy'nto zakho angi-understand ukuthi fanele ngenze njani mina. Mina bengikuphekela, ngikuwashela, ngikwenzela yonke into, ufike usudla wena usugeza usugibela embhedeni, mase uyangilala kuyaphela kanjalo. Ibhuluku elilodwa. Ngokwasho ibhuluku elilodwa kanjani? Ukudla lokhu Wabe ngikwenzela yonke into mina. Leyo mali yakho ngeke ngize ngiyikhokhe mina leyo mali yakho. Ukudla lokhu Ngeke ngize ngiyikhokhe leyo mali yakho mina. ungiphekela ngokudla. Bengikuphekele. Kodwa okusalayo bufa ukudla. Bufa ukudla. Ungimoshela imali yami. Bufa ukudla kodwa lokho mali kudla. bengiyibhala phansi. Ngeke ngize ngiyikhokhe leyo mali mina, ngeke ngikwazi ukuyikhokha. Ngeke ngize ngiyikhokhe leyo mali leyo. Uzohamba Ngeke uyotshela uze uma wakho ukubone lo lokho. modelayo Ngeke uze uzukubone lokho. Ngeke ngize ngiyenze futhi leyo wena nto. enye into bekade uyifihla ubufihlelani ukuthi unengane. All along ubufihlelani ukuthi Bengisaba ukukutshena. ngobani Bengisaba ubufuna ukuthi ukukutshena. ngikondlele yona lo Hhayi, bengingafuni lokho. Bengingayifuni leyo nto mina. akenzile ukuthi asebenze. Bengisaba ukukutshena. Bengazi ukuthi ngizokutshena kanjani. Bufuna ukuthi ngiyona. Bengazi. Njoba ngisho ukuthi Bengazi, wena uzenza ngiyachaza. into elungile nomoya uphansi kanti uyisnake. Cha, uyeyisa shame bandla. Yazi uyeyisa. Wisnake sisi uhamba Yazi phansi. uyeyisa. Uhamba phansi. Uzongiletha emakhamereni uzokhuluma lamasimbi wakhulumayo. Ekugcineni wenze njani? Uyayikhokha imali yami noma uyikhokha? Angeke ngize ngiyikhokhe imali yakho. Ngiyakuphekela, ngiyakuwashela mina ngikwenzela yonke into. Ibhuluku Wena elilodwa. ufike usugibele embhedeni nje usulala. Angeke ngize ngiyikhokhe leyo mali. Ngeke ngiyikhokhe leyo mali yakho. Ngeke ngize ngiyikhokhe leyo mali Ukupheka-ke yakho. nje ungakubali ngoba ukwazi ukupheka. Ngeke ngize ngiyikhokhe Awukwazi kodwa leyo ukupheka, mali yakho. awukwazi Kodwa ukuklina, okusalayo ukwazi nje ukusiphatha ukuvula isikhathini amathanga emsebenzini. wena into yazi. Kancane uvulela bonke kancane abantu kancane amathanga. kancane yazi ukuthi Uyajwayela lo ngixabana sisi. la phambi kwami. Phela mina Uyajwayela ngizolungisa lo. nginokuthola ukuthi uthi wena usisi awungitshelanga sisakhuluma sobabili ukuthi usisi unengane. Usuzosho manje Ukuthi sesila. ekutholeni kwami sisi sekunesikhathi mhlawumbe sekuney'nyanga eziwu-4 ngakuthola. So Ehhe. angibanga nankinga kangako nabo. Yabona kuwukuthi ngaba into engambuza yona ukuthi kufanele ungitshele sisaqala ukuthi unengane and futhi okungithusayo le ngane futhi njengoba thina sesithandana ne-2 years le ngane inonyaka.
Iyona futhi into eyaphinde yasixabanisa leyo ukuthi kwenza kanjani Kodwa phela ukuthi befane ungitshele singathandana nami 2 years ukuthi aphinde abe nengane eyodwa. Ingoba sisi mina bengizofuna imali yami, bengafunile hhayi. i-sticker ngobani. Loko esengikusho manje ngoba sengiyayidifenda ngoba nayo sezama ukuphakama manje ngami. Ekubeni yena akafuni uku-admit ukuthi unecala, akafuni ukuphumela obala ukuthi yena uyajola, uyafeba. Ngiyachaza nje Akufuni ukuthi ukuphuma lokho. ngiyaxolisa lokho ukuthi ngingakutsheni ukuthi Ngeke nginayo uze ingane. uyixolise into enjalo, ungenile. Bengingayitsheni futhi Mase izinto ungene engayiveza ungenile leyo. mawucabanga Bengiyitshela uzoyixolisa ukuthi kanjani. sizokhuluma ngendaba yemali. Le Hhayi, mali yakho othi ngiyazi, uyayifuna yabona kumele ngeke ngize wengane, ngiyikhokhe. ngiyazi ukuthi wawuyenzelani. Wawuyenzela ukuthi vele ukuthi mina ngikhulise ingane, yingakho wayithathela umshathambo. Oh, shuthi mina ngangifuna ukondla ukuthi ingane vele yami. wena uphekekile, Wawufuna uphekwe ukuthi yini, ngiyazi vele Hhayi, uphekiwe, wrong, uphuthiwe wrong, vele. wrong. Awumusha kule industry Wrong wena. kodwa Showcase awuyena nami ongena ngiyavuma wokuqala nginalo ongenza iphutha. lento le Ngiyavuma nginalo oyenzayo. iphutha kodwa wrong. Awunalo iphutha. Uma uthanda mina Uyapeta. kufana nokuthi uthanda ingane yami. Awunalo iphutha, uyapeta. Hhayi, wrong kodwa Uyapeta futhi nje, wrong shame. ngiyakutshela. Hhayi, Iyona wrong. into engihlezi ngikutshela yona ukuthi uyapeta. Futhi nje wena into ofanele u-understand ukuthi lento oyifunda esikoleni ayikho. Ngobani? Wisdom. Lokho nje Izwa nje phambi kwabantu akuhlale ungibiza la ngesidomu. kuwena. Solungisa Bazokusiza izinto ngani? still ungibiza ngesidomu phambi Bazosiza kwabantu. wena labantu ukuthi bakufake isikole. Njengoba ngibabizile bazokusiza ukuthi bakufake Hhayi, isikole. Because uhlaza mina shame mhlampe siyawu, isikole uhlaza shame. angisifaki kuwena ngoba mhlampe ngithatha ukuthi ngikhuluma kakhulu, ngiyathetha mhlampe lezi zinto engisuke ngiyikhuluma ayinama-point. Njengoba ngikutshela mina bengikhuluma ngumuntu o-straight. Njengoba ngikutshena ukuthi wisdom, ngeke ngilokhu ngithi ngiyakufihla ukuthi hawu sisi Ngiyacela-ke, ngicela ucabanga ukuthi sidluleke kancane, bandla le ndaba. awucabanga Ngicela kancane, ukuthi awukho sidlule. right. Ngicela ukuthi nje sikhulume kube Ngeke right. izidlule Kodwa into imali. zakho ngeke ngize Wena fanele ube ngikukhokhele. ne-solution Ngeke ukuthi ngize uzokhokhela ngikwazi. kanjani. Ngeke kade uhlezi ungilala mina ngize ngikwazi ukukhokhela. Laba Ngeke, abakulalayo bona ngeke ngize wabala ngikwazi. mina, uyangixaka ubala mina ekade ngikhokha ngenza Ngeke kodwa yonke ngize into. ngiyikhokhe leyo Uyangixaka mali. ubala mina Ngeke ngize ekade ngiyikhokhe ngikhokha leyo mali. ngenza Ngiyakutshela nje yonke ukuthi ngeke into. ngiyikhokhe. Kade ngenza yonke into mina kodwa uzobala mina uthi kade ngikulala. Kade ngingakwenzeli yonke into. Kungenzela phela yonke Ngombalela into. ingane-ke lo esimkhokhela umqasho simthengele ukudla. Naye Ngakhamise ngizomtshela uma laphaya ngithanda endlini. ukumtshela Awutsheli ngizomtshela. ngani yena Naye lo shit ngizomtshela. otshela Naye mina wena wona. ufuna iy'nto zakho nje. Ya mina kubona Ufuna iy'nto zakho nje ungaphilile wena mina. ukuthi zibuye. Mina Zingeke kubona zize zibuye iy'nto ungaphilile. zakho. Kahle kahle Ngoba mina wena la bungilala into ngikwenzela yonke ebekufanele into. ngiyibhalele sengiyabona mina ngibhale into e-wrong mengithi ngizofuna imali yami. Mina bekufanele wena ngizobhala ukuthi wena ufuna usizo ukuthi uthole indlela yokuthi uncedeke la emqondweni wakho. At least uthole noma Oh, ngoba isibhedlela noma yini. ngincedekile mina emqondweni Sengirealize wami. manje ngoba sengibhalile ukuthi Shuthi akuhlukile lento nanokuthi engiyibhalile ngiyahlanya cause phela vele mina. le mali ngeke ngize ngiyithole. Sekuyacaca, sengiyayibonela nami ukuthi Akuhlukile le mali nanokuthi ngeke ngize ngiyahlanya mina. ngiyithole. Musi kumele Ngobani? ngincedeke Ulokhu mina ucabanga emqondweni. lela bhuluku elilodwa leliyana, leliya bhuluku oluwashayo elilodwa. Kodwa Nokhari amandla ami awami. ungimoshela Awami amandla. imali, ungimoshela imali, ungimoshela imqasho yami, ungimoshela ukudla Wena kwami. ushola ukuthi nje Ngipheka bukhipha ukudla, imali ngisenza yegrosa ukudla nje oku-right. uchithe lokho kudla. Kufanele. Bukuchitha lokho kudla. Uzowadla kanjani amanzi? Busayikhiphelani leyo mali Uzowadla yegrosa. kanjani amanzi? Still ubudla Phela ingcaphu bengithi ngcaphu. ngiyakuthanda, Busayikhiphelani. kanti bengithi ngiyakuthanda, angithi ungidlisile, wangidlisa ikorobela. Siphumile-ke Awu uyeyisa ikorobela-ke bandla manje. wesiya uyeyisa. Siphumile Awu ikorobela. uyeyisa bhuti. Ungathi ngiyeyisa yabo. Ngoba Uyeyisa. ekugcineni wena into Ma, oyenzayo ukwazi ngisho ukungibeka isandla. Wena uyangixaka ukuthi wena wawungcwelengcwele. Mina into engithusayo uwena ukuthi wawungcwelengcwele nje namhlanje. Ingakho kade ungibiza Wawungcwelengcwele ngenyoka. nje Ingakho kade ungibiza ngenyoka. i-snake phela esenze njalo. I-snake singahlala la sibukeke sithuli kanje kanti uyazi ukuthi sifuna ukusizuma. Inyoka injalo nje. Inyoka ungayitshela ukuthi ifile uyibone ibhuzwa iy'mpukane kanti iphila saka uthi uyadlula kuyona ikusakaze. Exactly-ke njengawe. ngiyabona Uyakhuluma yabo ngiyabona umoya wakho uphezulu. uyakhuluma. Ngiyabona Yabo bafo. njengoba umoya wami uphezulu kanje Mhm. ngikhuluma nje ingobani ngilindele ukuthi yena abe ngaphezu kwami lento esihlezi siyenze endlini. Besikhuluma Ngiyabona sikhuluma kodwa nje. manje inkinga usukhuluma into ey'ningi ukuthi futhi ukudlisile. Phela ezinye izinto fanele ukhulume ube unabo ubufakazi bokuthi ukudlisile, ungakhulunyisi okudinwa. Ngoba Ngine-sure. thina la sizokwakha azile ukuthi Ngine-sure sis. uzombiza Ngine-sure, ngamagama. yabo Nawe nje. sisi okwakho ukuthi wehlise umoya, uxolise, uzame phela ukuthi Sisi umbuyisele wami. iy'nto zakhe. Mawukuthi niyaxolelana, nixolelane. Kodwa ekugcineni kumele kube nendlela enizolungisa ngayo le nkinga enibhekene nayo. Ngeke aze abe ne-solution. Ufuna imali yakho. Yena ngeke aze abe ne-solution. Ufuna imali yakhe angithi? Yeah, ngiyayifuna. Usiyawu imali ukuthi yami. ufuna imali yakhe uzokwenza njani? Hhayi imali yakhe ngizomkhokhela imali yakhe shuthi ngizohamba ngiye komashonisa ngimkhokhele imali yakhe. Obvious. Ungcono ukwelede bona-ke umashonisa. Okungcono yabo. ngikolede bona Yabo, omashonisa ngoba vele ngimbuyisele ngisho imali yakhe. usungalala nabanye abantu. Ngoba manje Umashonisa uzogcwala ngeke wonke aze abe umhlaba la. nandaba, Wonke ngeke aze umhlaba abe uzohambe ekhuluma nandaba, ngami. ngeke uze Ngidinga ukuthi uthini. ngimbuyisele nje imali Nami yakhe wonke nje. umhlaba ukhuluma ngami enando. Ngidinga Wena yini ukubuyisela wena imali ube yakho nje nenkinga wena ngiphume nje umhlaba kuwena. bonke abukhuluma Bengithi nawe. sizolungisa izinto mhlampe sothi
ukuthi kuba ngconywana hlampe sixoxisane izinto nje izolungiswa ukuthi kukhona usisi ungikhokhele. la phambi Yabo kwethu. once wangikhokhela everything, yonke into izoba right, izobe isilungile. Hhayi ngizoya So angazi-ke komashonisa, wena ngizoya ukuthi iziphi komashonisa izinto shuthi. lezi oyifuna ukuyilungisa ngoba ngisakuthandi ngisho ukuthanda. Manje imali yakho udinga kube Umuthi wakho malini uphelile, ngokomthetho? Angazi umuthi phela wakho imali yakho uphelile oyidingayo egazini, ingangamalini. umuthi wakho uphelile egazini, angisakuthandi. Nangebuza ethi ubuze ukuthi imali-ke oyidingayo yabo manje engathi sekuneqhubekela phambili uthi ufuna malini? Imali engiyifuna ngifuna 5,000. Hayi bo, imali enkulu kangaka ngizothatha mina lo 5,000. Shuthi ngizoya kumashonisa bala mina phela ngiyofuna u-5,000. le minyaka le esengikurentele yona, ngikuthengele ukudla, ngikuthengela kini, ngithengele iy'ngane zakho, yonke la bantu Hhayi shuthi amandla engizoba nawo ukuthi ngilo omalume bakho, ngiyikhokha kancane ngoba kancane showcase kancane. into behlezi Ngeke ngize adakiwe ngikwazi mina ama-uncle ukuthi akho, ngazama ukuthola showcase asuke u-5,000 edakwe imali ngibe yami ngingasebenzi ngisho bayi-1. ukusebenza. Ngeke Uyasebenza ngikwazi. wena, Ngeke ngize ngikwazi. uyasebenza wena, Shuthi ngizolokhu ngikukhokhela wena kancane uyasebenza, kancane. uyasebenza wena, Ngisebenzaphi? uyasebenza, usebenza Ngisebenzaphi? kuthina. Eyi Usebenza uyeyisa, kuthina, yazi uyeyisa usebenza siya. kuthina, usebenza kuzalo, usebenza komunye uzalo, uyasebenza. Hayi Futhi uhola uyeyisa bandla. ngaphezulu ngisho kusho kwami. Ngizokukhokhela Mina kancane enye into kancane kancane kufanele imali yakho. u-understand-e mina angisebenzi ngisuke ngiyophanda. Ukuze ukhombise u-wisdom ngampela, ngihlezi ngikutshente kodwa ukuthi ngiyaphanda, angisebenzi. Kodwa wena emqondweni wakho ngoba uhlezi ufuna ukukhuphula isincumo kubangani bakho, uhlezi uzobatshela ukuthi ngiyasebenza. Angisebenzi, ngisuke ngiyophanda, ngisuke ngiyowasha iy'moto eThekwini. Ngiyaphanda ngiwasha iy'moto eThekwini. Okubalulekile-ke into oyidingayo Yingakho usodinga ngiyifuna imali yakho. imali yami back, ngoba Ngizoyikhokha kancane ngiyisebenzela kancane kanzima, uzolokhu ngikunika ngo-500, angiyisebenzeli 500 imali iqhamuke yakho. kancane. Ngingazi Bazobe ukuthi izogcina beqhamukephi-ke manje ifikile-ke labo kule mali 500? oyidingayo. Labo 500 uzobathathaphi? Ngizobaboleka ebantwini Uzobathathaphi ngoba abazalisa awuholi ngey'mali. ngisho u-350 awenzi lutho, uzowuthathaphi lo 500? Phela u-350 nje Angithi wangawuholi uthe ngoba wena ngaze awunayo ngiwubhalise inhloko. isolution, awusebenzi, Angikaze ngize uzowuthathaphi? ngiwubhalise. Uzowuthathaphi? Uzokwenza ngale system engiyishoyo angithi? Ngizoboleka komashonisa. Hayi, omashonisa Omashonisa oba ngizoboleka kubona. yithina nalaba abanye Wena abajidi. umashonisa, Cha angazi waze ngithi wasa bo, umashonisa. cha waze wasa. Angazi Ususibiza ngisho ukuthi nangabomashonisa angazi manje. ngithi umashonisa Hayi, mina. Uwena usibiza oyisholo lokho. ngomashonisa, usibiza Uwena oyisholo ngamatoko, lokho. usibiza ngayo yonke Angikaze into. ngize ngikusho. Uwena oyisholo lokho Hayi. phambi kwabantu. Okay, Wena lo ngiyakubona ukuthi le uyasebenza, mpi usebenza yenu, umsebenzi ewu-4 lo sisi. ngiyabona le mpi yenu Unamadoda ukuthi awu-4, which means unemsebenzi ewu-4. Lo omunye mhlawumpe umnika 2,000, lo omunye amnike mhlawumpe 3,000. Njengoba ngisho ukuthi uthola imali engaphezu ngisho kweyami lo. ngiyabona Nkosi yami umoya wakho uphezulu noma ngabe uyachaza usisi uyasho ukuthi uzokubuyisela imali yakho, umoya wakho uphezulu. Sengicela nje Why? wehlise kumoya ngoba uyasho ukuthi uzoyikhokha. Ungabe usamthuka ngalezi nhlamvu oyithuka ngayo ngoba lokho besikuzele sithi siyakufuna ngoba uyavuma yena ukuthi uzokubuyisela. Uyavuma. Ushilo ngimzwile mina. Indlelani? Fanele phela aqhamuke ne-plan. 'Cause Angithi ngiyazi njengoba ubize mina, ngithi ubize mina uthobekile ehhe. kwaMdlalo osuke ukuthi ngikusize, ngikuphelezele uzofuna imali yakho. Useshilo-ke ukuthi uzokukhokhela imali yakho. Mina umsebenzi wami ukuthi ngimlandelele ngithole ukuthi uyakukhokhela kanjani imali yakhe igcine isiphelise, ugcine nawe ugculisekile. Isona sithembiso-ke Akeze engisibekayo. nge-solution yakhe, ngizomlalela mekuwukuthi kuzolaleleka. Uyangizwa ukuthi ngithini? Angithi uzomkhokhela? Yebo ngizomkhokhela ngiyavuma. Okay, kumkhokheleni kwakhe angithi uzoxhumana nami ukuze ngibone ukuthi yonke into umnikile. Yebo sisi. From now on-ke fanele wazi ukuthi mina nawe kuphelile emva kwalokho. Ayisekho into ezosihlanganisa mina nawe. Wakhokha le mali kuphelile. Waqala nje ukukhokha u-half wayo, u-500 sokuqala over no more. Okay, hhayi ngiyabonga kakhulu, ngibonge nje ukuthi sisi ube nathi, usinike isikhathi sakho, ulalele ukuthi ubhuti ufuna ukuthini. Ngibonge nokuthi uvumile ukuthi uzokwazi ukumbuyisela imali yakhe ukuze nizokwazi ukuthi niqhubeke, uphile impilo yakhe naye aphile impilo yakhe. Ngiphinde ngibonge kakhulu kubabukeli bethu ngesikhathi senu, nisibukelile. Ababukeli abafisa ukukhomenta, abangakhomenta, bafisa ukufaka imibono yabo, bafake imibono. Nongabe ukuphi okufisa okushiwo umukeli siyakwamukela. Sibonga kakhulu ngokuthi nje nibe kanye nathi. Siyacela mawukuthi umbukeli hlampe uyaqala ubuka uhlelo lethu ley'nkinga zomhlaba, aprese u-subscribe ukuze njalo mawukuthi siyaphosta kuleli page lethu ley'nkinga zomhlaba kuzoba okokuqala ozobona ukuthi hawu nangu uThobekile madoda usefikile usezokwenza njalo. Ngiyabonga.